Uma uyolungisa izinto zasekhaya, please be concerned kakhulu ezibongweni. Njengoba nibona izingane zajikelana. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, ume Onika lona, wesithunywa class. Please don't forget to like and subscribe. Me Onika, ngayicala indaba continuation yani dreams about celebrities. Well, I've been receiving messages and also inbox, you understand, WhatsApp nje iyabuzwa bantu baphupha ama-celebrities. Thank God ngikhulumile ngayo, abanye balitholile ulwazi ngalo. Well, ngisasho i-celebrity iphilile njengami nawe la emhlabeni, and also kukhona abasaphila. Kukhona abanye abazoxwayisa ngabo, uyayibona into ezinjalo, cause kunendoda engeke ngimenshine igama layo yabona i-celebrity yachithekelwa isisu. Uyibonile lo nto kodwa wadideka ukuthi ngiyoyenza njani ngayo. Kanti it can be not only i-celebrity, it can be your neighbor uyiphuphela into ezithize, which is abantu uma unobizo baningi abantu obabulalisayo, bakubonisa izinto bajike ujike wena ufuna ukuyo confirm aqala kubo me Onika. Please, uma uphupha into efana nokugula komuntu noma ingozi yomuntu, learn to pray. Sisazokhuluma ngamafu. Mafu can show you into ezoyenzakala. Uthi ubhekile amafu, now they communicate. Mawuthi ubhekile emafini ubone ukuthi there's an accident echamukayo noma abogogo nabomkhulu naba around. Angisesekhona, sizawukhuluma i-story for another day. Kodwa ngizokhuluma ngabantu abanobizo abangafuna ukufocasa ey'ntweni zikamoya ney'nto ezedlozi. You can dream celebrities, abo Tatu Mandela, abo top dogs, ama-millionaire, abo Mtsipe. You can dream of singers, comedians. You can dream about them. Kodwa ukuze ilunge icala esiswini la inkaba yakho yakutshelwa khona. Icala lapho. Cause yes, nanku umuntu wesilisa ukhuluma ngama top dogs wayo la engikhuluma ngawo ama-celebrities, ukuthi uyawaphupha almost njalo. Kodwa ithema sesimhlolela, yes, ngokamoya you can be a bigger person, kodwa ke kwamele sindlule kuphi? Sindlule kuqala kabo mama, kabo baba, kabo gogo, kabo mkhulu. Ngoba icala alithwele njengamanje sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokuthi ubaba nomama zange bashade. Icala lapho. Kabo mama nobaba zange bashade, so kudingekani? Mama wangena kwesinye isibongo already, sekunomubango khona lapho. Wokuyenzani ukuthi ungafinyeleli kule position yalama celebrities olokuwaphupha. Yonke into icala esiswini, zazi cala ukuthi uphumaphi, then you will know ukuthi uyaphi. Dreaming of ama-celebrities, amanye ubona imfihlo ezinkulu, and you are not ready for that. Impi icalwa kuphi? Ekhaya. Uma ungayincoba ekhaya, then you can face ngaphandle. That's why you find umuntu aba frustrated ukuthi ukuyenza konke kodwa akulungi. Now my question from kimi kuwe ukuthi uke walungisa kakhulu ey'ntweni zasekhaya, walungisa wathi nje ngiyaphuma namhlanje ngiya endumbeni yomuntu noma ehhovisini yabathandazeli ukuthi ngiyofike ngifune imvelaphi yami.
ngaphandle ukuthi niphumela ubuthakathi. Wonke umuntu unobizo manje. It's because of sekuyisikhathi sokuthi ushowe iflag yakho ukuthi uzalwaphi, uphumaphi, uguqule abobani emndenini, khuluma emadlozini, uphakamisile na. Yes, mawungazazi ukuthi ubuyaphi uzorojwa spiritually. Uzorojwa spiritually. That's why sigcwele ekuthiwa sibuye ephehlweni, ekuthiwa sabathandazeli, kugcwele. Mina I take it as a symbol yokuthi yebo uzilungisile ezakini. It can be ukuthi akusuwena umelaphi, ngeke uhlola abantu, ngeke unceda abantu, kodwa for the main fact yokuthi ubuyile esintwini sakho. So learn ukuthi manje nivusa bobani. Namhlanje sithola abantu because of they dream of celebrities. Lo ngiyayizwa kuthiwa amadlozi. Kanti leli dlozi lelo, we are talking of a devil worshipper. Leyo celebrity boboniswa because of you always sing music wayo, you always like connected. So abakini mabakubonisa lo celebrity bese bakulahlekisa bathi hayi uphupha idlozi lakho. Ziningi imfihlakalo about that. So kuningi, kodwa ke mina into engizokutshela yona, you can dream ama celebrities ubukhulu babo, as long ungalungisanga lapha esuswini. I'm sorry, ngeke ilunge. Yazi ukuthi lapha ekhaya sekulungisekile futhi akupheleli. Uyabona masikhuluma ngamabutho, njengoba ngeke ngathasha indaba yamafu. Masikhuluma ngamabutho, kamoya emathongweni kukhulwa njalo. Ngoba kufika nabasezizweni abangaziwa ngisho na umndeni wakho, kodwa they come with a good spirit, kakhulukazi abelaphi. Don't think ukuthi wonke umuntu omncedayo acknowledge. So it's very important ukuthi ungadlali ngabantwana babantu, ngoba sometimes abakini bavalelwe ngenye indlela lokho ukuthi manje yes amathongo imercury, kodwa ke masibiza iseneme yodwa. Mina engumthakathi engiqindezela abantu emndenini, linaka ungidlulisa nina enimsulwa. So eventually uzonaka amnakayo. Yes, angabe anedlozi lo muntu, kodwa unamadlozi amabi wala ekhaya. So isikhathi nawe uyophakamisa amadlozi amahle la ekhaya. Uma uyolungisa izinto zasekhaya, please be concerned kakhulu ezibongweni. Njengoba nibona izingane zajikelana, makushone abakabo baba, abakubo mama, abakubo gogo, abakubo mkhulu, makucala kushona izingane seziba nezinkulumo ezithize ukuthi futhi akusuba bakho lo. Ngaleso sikhathi ukhulele phansi kwaleso sibongo, asike siyobhekana ezibongweni khona esingathi inkosikazi kaKhumalo le, umfazi kaKhumalo lo, only to find that lo Khumalo loyo oshow offer iring ngayo leso sibongo leso sokufakela isilwane. Ngathi singabuyela before we take decisions, because of namhlanje kunemishado mawuthi uyayibheka akusuba unomshado. So indaba yikho lapho, it's all about dreaming of celebrities. Ngisasho buyelani ucheck ukuthi le celebrity le engikhuluma ngiconnecta njani nayo. Uma ungaconnecti, okay, definitely kakhulukazi laba engathi abayisixwayiso esikhulu yilaba abangasekho emhlabeni.
definitely laba beza nento bathini ephuthumayo, mlayezo ephuthumayo. Then kulaba abaphilayo funisisa, buza, as long ingelosi namathongo akubonisile ephupheni noma through visions, definitely kunendaba ethize. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Please don't forget to like and subscribe. Makhosi.